post ehambayo la kuthiwa angazi uDubai imali kwenzakalani bafowethu nayi into engizoyisho Inkabi Record or uBig Zulu aka own uDubai ngisho cent elimnyama nezo Inkabi Record ay own uDubai ngisho cent elimnyama konke yonke ipaperwork yengoma yenziwa kodwa ke phela into ekumele ni understand uDubai usayiniwe under iAmbitious so yonke into esiyenzayo ipaperwork yenziwa iAmbitious yonke imali ama rights yonke into kaDubai ise Ambitious imali yonke engenayo alikho ngisho isent la kaDubai or imali eshodayo ekaDubai esenkabi Record yonke imali yonke into paperwork konke kuse Ambitious senza yonke into ngendlela sivumelana nabo obviously niyazi ukuthi usayiniwe so yonke into yenzeka through Ambitious uyazi ke futhi naye ziningi izinto ebesikhuluma naye ngisho mina man buzi Ambitious yabo whatever khulume buzi Ambitious cause angazi lutho abantu abazi yonke into iAmbitious yabona so kule post ayipostile angazi ukuthi uyirefera kimi noma uyirefera enkampanini yakhe